Lezi izindaba ze1KZTV fundelo samukiswa nqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Senyukile Esabashone kwingozi yebhasi.Umakoti Kwelokubulala Umyeni nomngane kanti-ke uvelile osola ngokudlengula indodakazi. Kuqume isililo kwinkonzo yesikhumbuzo yabafundi besikole samabanga aphezulu esikwanongoma umchitheki high ngenkathi-ke kuvela izindaba zokuthi-ke sesenyukele kwaba isikhombisi isibalo sabafundi asebeshonile njengoba-ke besikade sime kwaba yisithupha. Omunye walabafundi wedluleke emhlabeni namuhla ekuseni ngemuva kokulula-ke impilo yakhe esibhedlela. Kuzokhumuleka ukuthi-ke laba bafundi babandakanyeka engozini yomgwaqo eyenzeke esiqiwini ehluhluwe eMfolozi Park lapho-ke kwaginqwa khona ibhasi elabeke libathwele lilibangise eThekwini ngesonto eledlule. Yehluleke nokuzibamba imndeni yabafundi besikole sakwanongoma umchitheki high esehlelwa umshophi wokwedlula emhlabeni kwabafundi abayisikhombisa ababandakanyeka engozini yebhasi labheka phezulu kwahlabisa esiqiwini ihluhluwe eMfolozi Park belibangise eThekwini. Izinhlaka ezihlukene ezikhalisane nesikole kanye nemindeni elahlekelwe njengoba bekubanjwe inkonzo yabo yesikhumbuzo. Le nkonzo ibisibandakanya nomshayeli waleli bhasi ababehamba ngalo naye ugcine kumenele ngomsombuluko kulo leli sonto. Lo-ke ujutshwe nguhulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal obekhulumela umnyango wezokuthutha kanye nezemfundo weziwe Hadebe. Uthi-ke baqemeke ingozi engeqiwantwala ngokulahlekelwa yilaba bafundi. Ka-education ke mfundisi kuba kufanele ka-health ukuthi i-patient izofika namhlanje mhla ku-2 weeks bese yaphuma. Thina umuntu simakhe na 6 years. So le ubuhlungu okwenziwe okuzwa ifamily amafamily zonke lawo 7 ubuhlungu okuzwa yithina sidepartment ngoba sihlalena labantu bena 6. Uthishanhloko wemchitheki high school uXolani Mthethwa uzwakalise ubunzima bosiza ababhekene nalo beyisikole. Ngathi kulabantwana abawu6 abahambele abantwana basemchitheki asebe u7 njengamanje. Ngathi ngicela bashiye isibusiso sokuthi sonke emchitheki sibe yimbumba ukunaqala. UNdlunkulu Masithole wasebukhosini bakwaMandlakazi uqinisa abazali idolo wathi mabangadikibali ukusa izingane zabo lapho kumele ziyofunda khona ngenxa yokugubhuzelwa yileli fe elimnyama. Sifisa ukuqinisa abothisha balesi sikole ngendlela enisebenza ngayo ngokuyikhandla okumangalisayo ukuthi ningapheli amandla. Nabazali bengesabi uma becela ngesikhathi ukuthi bacela ukuthi ingane mazikhokhele ziyofunda. Ayikho enye indlela ukuthi zihambe ziyofunda ikakhulukazi njengoba thina silapha kulezi indawo kuthiwa sesikusibili deep rural area. Kanti-ke imeya kamasipala wakwaNongoma uClifford Mshangane Ndabandaba wenanele ngamazwi okukhalisana nabazali abalahlekelwe ngabantwana babo. Ngiyafisa ukudlulisa ukhala kwami okukhulu ey'nganeni zethu ey'sele esikoleni ngaphakathi ebeyifunda nabo. Sizothi namhlanje wonke imithwalo eyithweleyo umphakathi wakwaNongoma ikakhulukazi imindeni yonke leyo 7 nomndeni wakwaTshakala webhasi ake sibambisaneni lo mthwalo osubhekise kuNkulunkulu. Izindabeni ze1KZTV kubika umqondisi Umyeni kwaNongoma. Inkantolo yamantshi asempangeni ukuhlehliseleke olesihlanu lomhlazi 18 ukuqula kwecala labasolwa ababulala-ke uNkosinathi Ntingo beyiphoyisa kwaMbonambi kanye nomngane wakhe-ke uMpendulo Mdluli obesebenzela-ke esiteshini samaphoyisa empangeni. Ukuhlehla kwaleli cala-ke kuza ngemuva ukuthi omunye wabasolwa ekhala ngokuthi-ke akabunaye ummeli. Kulendeleke ukuba libuyele enkantolo kamantshi asempangeni ngolesihlanu icala-ke labasolwa ngokubulala iphoyisa lakwaMbonambi uNkosinathi Ntingo kanye nomngane wakhe uMpumelelo Mdluli obesebenzela esiteshini samaphoyisa empangeni njengomabhalane kulabasola-ke kukhona nonkosikazi walo iphoyisa abebesebenza naye kwaMbonambi. Kuzokhumuleka ukuthi uNtingo nomngane wakhe uMdluli bathunjwa behlalela ekhaya kwaNtingo ngabantu abangaziwa ababakhomba ngesibhamu babathatha bahamba nabo kwathi kuMdluli yena watholakala elimele kabi ngasemfuleni uMsunduzi kwasekwamthethwa washonela-ke endleleni ibheke esibhedlela. Kukho konke-ke lokhu kuvela ukuthi-ke unkosikazi wephoyisa uNtingo wayesebenzisana nesigebengu ngokusho komsolo wabanja kuqala nowabeke esicula konke emaphoyiseni. Sasimangeleke njengomndeni wakaNtingo ukuthi uNtingo ubulewe ngeyibhamu ezaphuma ngefastela ekhaya kwaNtingo zabo bobabili zomsebenzi. Kusho ukuthi wenza sure ukuthi singabi khona isibhamu esikhona endlini wayinika igebengu zabulala ngazo uNtingo.
lokho ukuthatha sikuthatha phi na sekushiwo ilo wabanjwa kuqala ukubhlungu umfana kaMdluli mabe wela umfule kuthi umsunduzi watholakala lahlwe lapho eneyingozi ekhanda ezingaziwa waphuthunyiswa ekliniki yamphuthumisa eNgwelezane esibhedlela iNgwelezane yamphuthumisa eThekwini ngeshwa yahamba ingane yethu. Umndeni, umphakathi nabo bonke nje abantu bathi ke bafuna laba bangayitholi ibheyili kodwa ke bavalelwe unomphela. So lokho kusizwisa ubuhlungu okungenani ke ngoba umthetho weSouth Africa uthi no death sentence. So okungenani sithandazela ukuthi inkantolo ibanike isigwebo abazohlala ejele okungenani kwakuthiwa banelungelo lokuphila baphileke kodwa baphile kuphi ejele bangakwazi nabo ukenjoy impilo njengalaba labo kabalelo amalungelo abantu besilisa babeke ingxenye yabantu abakade besenkantolo laba bathi ke umthetho sisekelo wakuleli uthi ke sonke siyalingana futhi ke awubandlululi ngobulili sonke sinamalungelo alinganayo. Uyabona masingabuka umthetho sisekelo yethu umile unjengobunjalo sonke siyalingana ngaphambi komthetho uze uthi section 9 oyibill of rights wethu akekho umuntu ekufanele abandlululwe ngenxa yobulili okusho ukuthi amalungelo omuntu wesilisa ayalingana namalungelo omuntu osifazana. Now siyasibuke ke simathenjwa attorneys namanye ama organizations esizama ukulekelela abantu besilisa ukuthi bangaka abantu besilisa bezayo enkantolo uma bebulalelwa impahla yabo abantu besifazana bangaka abantu besilisa bezayo enkantolo uma beapplyela ama protection order because kwayena warrant officer Ntenga siyathola ukuthi ngathi wayeapplyela protection order kodwa abanakekeleki. So izinto ezifana nalezo ukuthi sibe khona ukuqinisekisa ukuthi abantu besilisa nabo bayathola usizo nanokuthi bayalingana phambi kwengalo yomthetho kuyalekelela kakhulu. Lesi sigameko ke sasigxekwe kakhulu emphakathini. Into eyenzekayo lezinto zithi mazenzeka kwabesifazane ukubona kusukuma wonke umuntu kodwa ke siyabona abesifazane baphumile namhlanje nabo kuzosho ukuthi nawo amadoda awavikeleke angabulawa amadoda. Isiphenduke insakavukela umchilo wesidwaba inkinga yokunukubezwa kwezingane kanye nabantu besifazane embodi emaphakathi nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Lokhu ke kulandela emva kokuba ke ilungu leqembu le-ABC uzenzele Bhengu liveleke enkantolo eMantshe Mdlovane ngecala ke lokudlwengula indodakazi yale neminyaka eyi-14. Leli cala ke lihlehlisela umhlazi ngama-22 kwephezulu. Bazwakalisa ukungenami abantu basemvoti ngesenze sesiziphinda-phinda kaningi sokunukubezwa kwabantu besifazane. Uxolile Thusi uthi sebephila ngokwesaba. Icala ke kade sizengalo namhlanje lihlehlisela umhla 22 ngeviki elizayo la khona ke umsolo ezobe sezovela enkantolo eMantshe sezoqhula khona icala. Thina ke njengabahlali baka Ward 7 ama ward wonke ngisho nje specific for Ward 7 Ward 2 ngaphansi komvoti sizizwa singeneme kakhulu sizizwa sisaba ngoba ngikhumbula kahle umeya ongaphansi ohola umvoti municipality la khona abiza khona isibaya samadoda la khona beqwashiswa futhi bexwayiswa ngokuthi abangahlukumezi abesifazane kanye nengane kodwa thina ke sabantu besifazane ngaphansi komvoti siyashwama uma ngabe beqhubeka beba nesenzo sibi kanje ukhumbula ukuthi kuke kwenzeka phambilini kwanecala elithi alifane naleli kodwa sibona ngazuthi umyalezo angazi noma ngizothi awufiki kahle yini kubantu besilisa noma sekuwubulwane lobaba benzayo. Kanti uqhube ngokuthi udaba lukaShwele abasalidinga eMdlovane. Hayi cha asinanazi njengoba uPresident uRamaphosa ekubekile ukuthi abantu abenza isenzo kanje abangayithola ibail impela sithi inkantolo ayenze njengoba uPresident ekubekile ukuthi abantu abanezenzo zenza kanje ngoba lokho kuzokhuthaza ukuthi make bayithola ibail nabanye bazobona ukuthi kulula ukudlala ngapheke kwempilo zabantu besifazane. Omunye wamalungu eABC uMmeli Malembe uveza ukuthi amadoda ayalulazeka ngalezenzo. Mina ngibhlungu ngoba ngumfana osayikhulela kodwa ke sibhlungu ngoba lento yenziwa obabe ngabe sibukela kubona ukuthi nathi uma sikhula singene esigabeni sabo sifunde lapho nalapho. Kubhlungu ngoba labantu abenza lento abantu abasuke bekhethwa umphakathi ukuthi akubo yibo abavikela umphakathi noma ukhala kubona kubo yibo abawusizo. Amadoda impela ayalulazeka kunokuba kuphele ukuhlukumezeka kwabantu besifazane kodwa yithi
Kanti umeya womasipala umvoti uPhilani Mavundla nokungiyena ongumengameli weqembu le-ABC uveza ukuthi umsolwa uxoshiwe eqenjini le-ABC. Isinyathelo sokuqala sasithatha kwathi masithi ilungu lethu lenza lento sasondela kuma-social worker engakho umbheme esegcine eboshiwe kwaba sokuqala lokho. Njengoba kade yovela enkantolo-ke namhlanje izolo sithathe isinqumo sokuthi sekuphelile ngaye ne-ABC akaselona ilunga le-ABC. Ukuthi-ke usiyalwina icala noma akasalweni akaseyona ukuthi member ye-ABC. Asilinde ukuthi umantshi okanye ijaji lize lithi unecala noma kanalo. Asimdingi member ye-ABC. Enze lokho okusathiwe ukwenzile ngoba kushoya ingane asinazizathu ukuthi singakholwa simehluleli kodwa nje njengoba sikhuluma kusuka izola kaselona ilunga le-ABC. Uphinde waveza ukuthi njengomvoti lolu daba seliyabaxaka. Ungizwa ngithi emvoti sesiqala ukuxakeka ngoba lolu daba lolu kunalolu daba kunodaba futhi likaBhengu kunodaba likaMthembu kunodaba futhi lezinsizwe ezinye futhi ezimbili ezadlungula untombazane wayengemuhle kahle ngokomqondo. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZTV ngisemvoti. Amaqembu ezepolitiki eThekwini ayazincoma-ke ngokwesekana ukuze-ke kuphasiswe isiphakamiso sokuthi onogada nezisebenzi ezihlanza amahhovisi alo masipala bakhishwe-ke ngaphansi kwezinkampani ezizimele baqashwe-ke ngokugcwele umasipala. Lokhu-ke kwenzeke ngesikhathi kunomhlangano wamakhansela obubanjelwe e-ICC eThekwini emva kokuthi-ke iqembu Action SA kuyilona-ke belifake lesi siphakamiso. Oyikhansela le-Action SA eThekwini uthi baqikelelile ukuthi kulesi siphakamiso sabo bafaka nephuzu lokuthi uma sekuqala ukuqashwa ngaphakathi kuqalwe ngabantu abavele besebenza. Ingakho emotion yethu iclear ukuthi abantu omele baqashwe abantu abasemasayithini. Ongasho ukuthi ngeqashwe umuntu wakesayithini uma kunesidingo kodwa sikusho ukuthi aqalwe ngabantu abasemasayithini. Njengamanje kulo 3 months lo okumele i-executive ikwenze ukubheka qaqatho list yabantu abasemasayithini. Umkhandlu wethu unamasayithi angaphezulu ka-1000. Now okusho ukuthi ke sokumele manje umkhandlu wethu ucollect ilist yabasebenzi abakhona emasayithini ngokucela ama-companies abaforwardele onke ama-list abasebenzi abakhona so that uma sokuqala sokwenza i-transition kungabikho isimo la khona sokuthola ukuthi sokukhona omunye umuntu osekhishiwe ekampanini mhlawumbe ngezimo ezithize ngoba sebengafuni ukuthi angele uhlelo lokuba permanent. Umncwango uthaziki isihibe izoba khona ngoba vele umasipala awunazo izivumelwano ezimbophayo nalezi zinkampani ezisebenzayo njengamanje. La makhampani akhona manje ahleli ngokwezinkantolo ukuthi kuthiwa akwazi ukuya kuyithenda. So manje lento yenza ukuthi ahlale on automatic month to month contract. Okusho umkhandlu wethengu njengamanje awunayo legal obligation with these companies. Uma even nakusasa ungathi siyabonga bonke manje from the 1st of October ama-security onke saqashwa ngaphakathi ayikho into umkhandlu ozoba liable kuyona with these companies athola umsebenzi eThekwini ngoba vele ba-on month to month contract ayikho contract long term njengamanje. Oyikhansela le-APF uthi ukweseka kwabo lesi siphakamiso ngeke kugcine kuphela kumasipala waseThekwini. Njengoba siqalile-ke siyi-African People First siqala eThekwini lo mzabalazo wokuthi abasebenzi abasebenzela umasipala nohulumeni noma ngabe basebenza kuyiphi i-department mabaqashwe ngaphansi kukahulumeni kumbe ngaphansi komasipala ngokuphelele bangasebenzeli ama-labor brokers. Sesiqalile ke si-African People First ukulwisana nencindezelo etholakala ngama-labor brokers kubantu bakithi abasebenzela uhulumeni kumbe abasebenzela umasipala. EDA ilona kuphela iqembu elingasasekanga lesi siphakamiso ngoba lithi akuwona umasipala ohlukumeza abasebenzi kuphela kuzomele kubhekwane ngqo nabanikazi bezinkampani okuyizona esiqashile abasebenzi. I-EFF ibe siyengeza ngephuzu lokuthi kufaka isichibiyelo sokufakwa kwabahlanza amahhovisi nabo ukuthi baqashwe ngaphakathi. Kwathi ANC yona yaseka lesi siphakamiso ngokuthi umphathi walo masipala umnomzana uMusambele kuba uyena ozokwazi ukubheka ezezimali ukuthi ngabe zimkanjani ekutheni iqashwe labo nogada. I-IFP yona yabisithi kwenyangeni ezintathu kuzomele isigungu esiphezulu kusube sesibuya nombiko ophathekayo mayelana naso lesi siphakamiso esiphasisiwe osukwini la izolo. Kweyebhasi SBS wezindaba ze1KZTV ku-Channel 261 ngiseThekwini.
Asike sithishelele etolo sibuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukela indaba ze-1KZTV nazi sithi zona ehamba phambili. Senyukile Esabashone kwingozi yebhasi.Umakoti Kwelokubulala Umyeni noMngani kanti ke uvelile osola ngokudlengula indodakazi. Iqembu le-DA selinqumele Kweyebhasi kumasipala uMsunduzi ngokuxhasa ke iqembu lebhola lesigwili saseThekwini uSenyukile elibizwa ke ngeRoyal AM. Laba ke bayalele abameli babo ukuba bazise uMsunduzi ukuthi ke bafuna ke usibeke eceleni isinqumo ngoba kabahambisani naso. Uma kungenjalo ke bazolisa enkantolo udaba. uMsunduzi ke neRoyal AM basayenda ke sivumelwano soxhaso lemali elinganiselwa ku-27 million amarandi iminyaka emithathu bedlalele ke enkundleni zemidlalo iHerigwala osekuyi labo. I-DA eMsunduzi ithi ayinankinga noxhaso lwamasipala ne-Royal AM kepha indlela okwenzeke ngayo nokuthi ayikho imali bathi ngabe isetshenziswa kwisidingo nqangi zomphakathi. Owaleli qembu uRoss Strahan uthi bathumele amaphepha kwisikhulu esiphezulu salomasipala uLulamile Mapholoba befunamise lolu hlelo yize isivumelwano sesayiniwe kuqhutshwa nohlelo. So the DA believe that this is not against the constitution, and we will challenge this matter as we said before. The municipal manager has been served the letter. It was served to him last night. He has 7 days to respond. And if he fails to respond, then we'll have to force the matter into court and set the matter aside. Ephendula umbuzo ukuthi kungani bethathe lesinqumo manje ngoba uMsunduzi ubunosivumelano neqembu leMaritzburg United ngaphambilini kepha abalifakanga enkantolo udaba. Uphawule kanje. The DA has always been opposed to the spending on PSL teams, especially when a municipality is crippled and collapsing around it. If we could afford to sponsor teams under different circumstances, financial circumstances, then yes. But we're in a situation where we can only support core functions of a municipality. Council obviously approves decisions via a majority rule. There are members and political parties in council that oppose those decisions. Whether we can take it on legally or not, that's another story. But we've decided and taken a stand that now, in the current situation, even under administration, the collapse is continuing and we cannot stand for it anymore. Ephawula uRoss ngokwashiwo oyimeya yomasipala uMsunduzi umzimkhulu uThebola ukuthi uxhaso lwebhola lufukula umnotho wedolobha ubeke kanje. There's a process that needs to be followed. There needs to be a cost-reflective process that's followed. It needs to be transparent. And we need to have the facts on the table of how Maritzburg United benefited us. We need to see those figures. You can't make business decisions in terms of a possibility. We need to see a study of if it's in fact brought in those economic benefits. If it has, then fair enough. Then we can make an informed decision. But people don't want to come to a city that's collapsing around them. People don't want to come and invest and come and watch games when they don't even have water at home. So if you had to go and ask Umama uhlala ekhaya, does she want water in her taps? Or does she want to sponsor Maritzburg United and go and sell food outside? She's going to tell you she wants basic service delivery. Before we can even think of going into financial sponsorships, we need to get our house in order. Okhulumela uMsunduzi uphawulile. Umeneja kamasipala umnumzana uLulamile Mapholoba ubengakaza athunyelwa amaphepha enkantolo ngalolu daba. Ngaleso sizathu asikwazi kwamanje ukuphawula kabanzi ngalo. Ezindabeni ze-1KZTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Abesikhwama ke sibhekelele abangasebenzi kuleli Unemployment Insurance Fund bakhathazekile ngezinga lokukhwabaniswa kwemali yesinxephezelo sokumisa kwesisebenzi ngenxa ye-COVID-19 uCovitas. Lokhu ke kuvele esithangameni nabezindaba namuhla lapho ke kuvele ukuthi ke isifundazwe KwaZulu-Natal sihamba phambili ke ngokukhwatshaniswa kwemali yize ke silele isithathu ezifundazweni ezihlomule ngale mali. Inhloko ke yakwa-UIF kuleli uTebogo Moroping uthi ke yize kunjalo lesi sikhwama sisasesimeni ke esikahle sokuba ke sikhokhele abafana. Udaba lokukhwabaniswa kwemali ehlelelwe ukukhokhela abasebenzi asebelahlekelwe yimisebenzi lusalokho luyinkinga ebhekene nabesikhwama esibhekelele abangasebenzi kuleli e-UIF. Lokhu kuvele esithangameni nabezindaba nalapho lesikhwama besidedela izibalo ngokuhlinzekwa kwemali kanye nezingqinamba esabhekene nazo. To date, we've been able to receive just over 5.8 billion rands in contributions
and we've paid just under 3 billion rands in benefits. Okusho ukuthi siyakwazi ukuthi sithumele imali enye futhi sise ku-PIC and invest and grow our investment portfolio. Lokho kusibeka ethubeni lokuthi sikwazi ukuthi if we are facing the same condition as COVID, singahle sikwazi ukusiza lapho nalapho la sikhona ukusiza khona. Enye into besiyiveza namhlanje ukuthi imali engakanani iyabhadalelwa ku-COVID tariffs like KZN. Bengibatshela ngaphakathi ukuthi 9.2 billion rands was paid to KZN, which is 14% of the total portfolio. Kujwayelekile ukuba kube nezikhalo zalabo abasuke behambele izikhungo zalesikhwama ngenhloso sokufaka izicelo zokuthola inkokhelo yabo ngemuva kokuphelelwa umsebenzi nokunye okuningi, kepha kugcina kuphoqa ukuba bagqiqe ngenxa yobuhicihici bezobuchwepheshe nokunye. Umarobing uvumeleke ukuthi lokhu kuseyinkinga esike ukucima kagesi okuhleliwe nakho kunomthelela, kepha basebenza amaqhinga okuthola ezinye izindlela njengoba kunohlelo lokusebenza ngokubambisana nabamabhange ukuze ke kutholakale usizo nakhona. Kuyiqiniso lokuthi there are some claims that are not approved and are taking long to be processed. Inkinga isinayo kakhulukazi nje manje i-compliance. Ukuthi uya-apply amaqeda uku-apply masithi check ama-records akho asikutholi. And masingakutholi asikwazi ukuthi sikukhokhele umshwalense ongakhokhelanga. UIF is working with the likes of Abu Absa, Capitec. Kahle sifuna ukuthi sivale into ze-fraud. Manje masebenza nabantu who are ahead of you, Abu Absa nabo Capitec. They've already dealt nezinto eziningi ze-fraud that now we're struggling with. Ibalelwa ngaphezulu kwa-6,000 imisebenzi ehlengiwe ngosizo lwalesikhwama, kwathi engaphezulu kwa-7,000 yona yagcinwa njengoba kusukela ngonyaka u-2020 sesikhokheke imali ebalelwa ku-60 billion amarandi lesikhwama. Malungana-ke nezinkampani eziqola abasebenzi, Umarobing uthi-ke isikhathi esiningi lezi nkampani zisebenzisa-ke imininingwane yabantu abahlezi emakhaya bengasebenzi baphinde-ke basebenzisane nabasebenzi balesikhwama. Fraudsters are not defrauding real workers. They come to your community, for example, in Kwamashu, for example, and they pick people who are not employed, who are not working, and they take their details and use them to defraud. So when we get them, it's because they've used details that are not in our system, that are not declared. So workers are not losing out. Ezindabeni ze-1KZTV, kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Usomabhizinisi ozenze eRichards Bay nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal u-Isho Mabhekazulu Ramrachman usenxoseke umasipala uMhlathuze ukuba kusukumele udaba lokwakhiwa kwendawo yokulothiswa kwezidumbu njengoba ke inkolo yabanye babo ihambisana nalokho. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uRamrachman uveze ukuthi ke abantu baphoqelwe ukuthi benikele eThekwini ukuze ke bakwazi ukulothisa abathandiweyo babo, nathi ke lokho kudinga imali enkulu. Ukungabi khona kwendawo elothisa izidumbu eRichards Bay kuphoqa laba abafisa ukulothisa abathandiweyo babo bahambe ibanga elide belibhekise eThekwini nokuyilapho sitholakala khona izindawo ezifana nalezo. Okunye sekusukumise labo benkolo ekholelwa kulokhu isigameko esenzeke kwelinye lamalungu omphakathi ngenkathi libandakanyeke engozini libheke eThekwini ukuyolothisa ilunga lomndeni. And over the years we put in a lot of applications, 2014, 2016, 2017, up until last year, and beginning of this year we put in applications. So last week we were fed up because one of the family members in the community had to go and cremate one of their loved ones in Durban, and they met an accident. Abomdabu wasendiya bathi ukulothiswa kwesidumbu kwamsana nenkolo yabo. Ungabi khona kwezinsiza esifana nalokhu lapha edolobheni eRichards Bay kugcina sekubadalela izindleko eziningi njengoba kumele bakhokhele ukusuka kwesidumbu eRichards Bay siyiswa eThekwini. And here in Richards Bay, can you imagine, there's no facility. People pay a huge sum of amount, close to 20,000-30,000 rands just to take the body from Richards Bay to Durban, Tongaat, Clare Estate Crematorium, and KwaTuguza if they need to cremate their loved ones.
umasipala uMhlathuze uziphawulele ngalesicelo salomphakathi okholelwa ekulothiseni isidumbu. Bona uma umuntu ehambile bayamcriminate noma bayawushisa umzimba. Bacela ukuthi benze lento ke bazoyakha bona ngemali yabo and so on and so forth. Sabe ke sesithatha ke sifuna wonke ama documents akhona ke ukuthi sisizakala ukuthi lo dama kufanele luqhutshekiswe phambili ngayiswa kanjani. Nangempela ngathola ukuthi udaba olukhona emabhukwini kamasipala lolo. Ngathi mangilulandela ngathola ukuthi kufanele kuba njenge council sithathe isinqumo lokuthi ke kungafanele ukuthi lwenziwe ngoba phela amalungelo abantu kubalekile ukuthi siwagcina njengomasipala. Wahlonzwa kumhlaba wahlonzwayo umunye okhonjwa cishe ngasempangeni, omunye ukhonjwa cishe lapha khona eRichards Bay ngasemathuneni lawa khona eRichards Bay. Sibuye saba ke nomhlangano futhi olandelayo ukuthi kuhle ukuthi bazoyakha le ndawo ikwazi ukusebenza. Kodwa obani abazoyi-operate ngoba ukuyi-operate kuhambisana nani ukuthi uma bethi izo-operate umasipala usho thina njengomasipala fanele siyibudgetele. Now sinayo yini ibudget thina yoku-operator i-crematorium noma asinayo. So njengamanje izinto ezisabukwa ke yilezo ke. Ezindabeni ze-1KZTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Asiphinde sisishelele etolo sobuya siqhubeke futhi nazindaba zethu. Asikwamukele kambukeli usabukele zona indaba ze-1KZTV nazi ke besithi zona ehamba phambili. Senyukile Esabashone kwingozi yebhasi.Umakoti Kwelokubulala Umyeni noMngani kanti ke uvelile osola ngokudlengula indodakazi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-19.08 emaqhathaniswa nedola laseMelika, liwu-24.27 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani, liwu-20.83 emaqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona $1,906.28 i-ounce, wolo ngahlezwe wona $84.89 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu leCape Town City elidlala ku-DStv Premiership seliqinisekisile ukusayina kwalo umdlalo begijima kwiMamelodi Sundowns uThabiso Kudumela njengoba ke umqeqeshi waleli qembu Eric Tinkler eqinisa ke iqembu lakhe agadla ngalo kule season ka-2023-2024. Lo mdlali ke uzwana kakhulu noTinkler njengoba ke wakwazi ukushaya amagoli angama-29 ngesikhathi ke saqeqeshwa nguye kwiqembu leMaritzburg United. Kanti ke kuDowns ushaye kuphela amagoli 5 kumasizini amabili awachithe khona. Nasike isimo sezulu lesingalindeleka. Bukeleke ziyagoqa besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sesohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Nisale kahle emakhaya.